Ababukeli bethu bawathumelile amavidiyo abo ngo-WhatsApp bephawula ngalolu daba. Hayi uBester sizodlala yena apha. Xa beke manje bulala abantu ngokwesaba ukudliswa yena. Hayi msasazi, akho umuntu ozamdlisa yena. Yena uzawubhantinta ubomi bakhe bonke. Mina yazi ngiyabuza nakunina njengamanje basakazi. Ubani uThabo Bester kahle kahle? Angithi le ndoda esiyibonayo la komabonakude nalapha na ku405 akusiyona indoda ekuthiwa uThabo Bester ngoba phela manje kuthiwa inapasi ayikho kwisystem yase South Africa. Kanti ubani uThabo Bester? Futhi ngiyafisa ukuthi ngcono kwebamletha la kwaZulu Natal empangeni lapha bamlethe lapha eqala kabusha azohlala khona nensizwa. Nakwamanye amakhasi ethu baphawulile ababukeli bethu. Ukhanyisani Mpanza ozweleni uthi bengifisa uma sebemgweba uBester bamusejele lodume eKokstad sizwa kuthiwa kweqeki isidaba kulo. Uthakasile Mahlobo kwaMnguni uthi umnyango wezasekhaya wona uqale nini ukwazi ukuthi uBester selokhu azalwa akaze abe nawo umazisi noma nawo usokudalula lokhu ngoba usubona ukuthi lolu daba selibuye ngelinye izinga. Umuzi wendoda Mgoza kunene uthi inhlanzi ishelwa amanzi lapha kuBrab Thabo Bester kuphele konke ukuhlakanipha ngiyawancoma amaphoyisa and all role players. Umthoko Njabulo Zulu uthi bengifuna ukumuzwa mina ukuthi ubefuna ukuthini bamncisha ke ithuba lokukhuluma. Mbukeli Phawula ngesihloko sethu sosuku ngokuthumela umbono wakho wevideo ngoWhatsApp ku 071 670 2548.